Lu akukho kodwa ungangenze igoli. imasimamba semke. Xa ngaba ngesikhathi wenza lento uhamba nekhadi, uexpect ukuthi ikhadi la ile bonus imali yebonus yami, uexpect uba mhlambe mina mandifile njani ekhaya kudliwane ekhaya. Kube mistake And ingane zami zigqoka ngani, ingane zami ziyagqoka ngesimasi, ingane zami zithenga ngani impahla. Okuwese undishiya okuwese endlini. Kungena lutho endlini okuwese, nje lento ehana lutho endlini. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Sake sivakashelo-ke namhlanje kunyaka omusha u-2026. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nakanjani nisazohlala nathi, niqhubeke nisithande, niqhubeke nisisupport. Kodwa okwamanje njengoba sivakashelo sizosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe, yini imbekela ekhaya namhlanje. Sike sizwe nje, sike sibeke udaba, sibuke ukuthi izothini into. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala ubuya khona. Igama lami Samke, Sibongo Ncube, ngisuka eMayville. Oh, okay. Ngicela ukwazi-ke nge-relationship yakho nomuntu ofuna ukubuyelana naye since kuyi-Love Back le. Ungichazele nje kabanzi ukuthi bekwenzakala nisandawonye, nihlukaniswe yini, but uqale la kusaqala khona into yini noba uthini. Sihlangane e-workshop la sihlangane khona. Saxoxa bengisa nomntwana ngaleso sikhathi leso umncanyana, bengiyothina izinto zomntwana, so ngihlangana naye, so saneza namanamba kwamnandi right. Then kuhamba isikhathi umntwana mgodukisa ngamisa ekhaya emakhaya kagogo. Then few months later ngase ngahlala naye endlini, sihlala endlini eyodwa. Okay. So uLu wanginikeza ikhadi lakhe lase-bank, so menginikeza ikhadi lakhe, so bengithemba ngazo yonke into. Okay. Nginaye, so then ngase nje kube nama inkinga ekhona phakathi kwethu. Bese niqabana. Yes. Kubangwani? Besibanga indaba ukuthi mina ngiphuma ngasho kuyena ukuthi ngibuyele ekhaya, ngisamtshela ukuthi ngibona ingane, imali yakhe ngiyisebenzisa noma kanjani, whatsoever. Sengibuza ukuthi yini sengiqala ama-relationships yini. Ke kwaba indaba kamnganeki esiyibangile lethu manje. Umngani kabani? Umngani wami. Okay. So kunomngane bejwa ukufika lapha ngasendlini awumakhelwane wakhe. So umngani-ke sezo bemsebenzini phunule imali lo, kanti ikhadi lakhe likumina. So mina ngathatha ikhadi ngoba bekuyi-weekend enkulu, i-weekend nama-events. So ngizothatha umngane ngizohamba-ke ngekhadi lalo ngisebenzise lona, kanti angazi ukuthi kunebhonasi ekhona ekhadini. So ngisebenzisa imali ngiyasponda nje. So ngizoxolisa kuyena then bese-ke ngibuyelane naye because bengimthanda and une-vibe, umuntu nje o-right, une-vibe. The thing is uyikha phezulu, bengifuna ukwazi ukuthi lize lifinyelela kuwena ikhadi bekwenze njani, bese nithanala indlela ukuthi uze ugcinane amakhadi nishintshane ngamakhadi noma kuthiwa anishintshane kube uyena okunikeza ikhadi ukuthi uthenge noma yini oyidingayo. So nanokuthi-ke azakhale ngokuthi imali uyisebenzisa isinoma kanjani, isikuphi isizathu kanti wayethi esasimenza ukuthi akunikeze ikhadi lakho. Ngicela ungayikho nje phezulu ungichazele ukuthi ithini into phakathi kwenu, bayamazi nekhaya since bosohlala naye endlini, nihlala endlini eyodwa, bayazi nekhaya ukuthi wena la usuwakhona usuhlala nomuntu endlini and ukuthatha engaliphi mhlambe ngabe ukuthembisile ukuthi uzokulobola noma ubesaplana noma ithini into yakhe. Ngifuna ukwazi nje zonke lezo zinto. Okay. Lapho kuleyo ndawo asiqale ngekhadi, lifika kanjani ikhadi lakhe kuwena, wayethi sikuphi isizathu? Kwikhadi kube indaba yegrocery, mina I'm a good guest ofika ukulungisa izinto zasendlini ama-stores nayo. Okay. So kwabe izinto zasendlini kumele ngiyithenge, kumele ngithenge izinto zokudla nani. Then ngibuza ukugqoka zakhe nami nje izinto zasendlini. So wayenzela ukuthi hlala kanjalo kumina.
or la sale sesala hayi ngoba nakho uthi wekuneza ukuthi ahlale nje kuhlale kuwena. No, la salisala kumina because of izinto zasendle beyidingeka naye Oh, besijabula indlela okay. bekade kwenzala ngayo bengenankinga nakho. So mina-ke ngani le organization card. Oh, okay. So ekhaya nje ubuhambile bebazi ukuthi wena ukephi and wawucele kahle waphuma kahle ekhaya noma wavele nje wasuka wayihlalela nje ka boyfi. No, ekhaya bebengenalo ulwazi olutheni, mina umuntu abade ngikhuluma naye close naye usisi wami uZinhle. So bengiclose noZinhle sikhuluma naye sixoxa nje ngimchazela ukuthi lo muntu lo ngiyamthanda ayikho into ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. So usisi wami athi it's fine uzokwazi ukukhuluma noma cause yena ukwazi ukukhuluma noma vele mdala. Okay. So ngaphuma kanjalo-ke. So the time esekhulumile noma uma uke wabuyelani kuwena washo ukuthi uzizwa kanjani ngokuthi wena usuyohlala kabhuti wabantu? Yebo, udiniwe ngaleso sikhathi leso wagcina kancane sexolile because we've been a year sihleli naye lo. Ubuhamba kodwa uyovakasha ekhaya? Yes, bengihamba ngiyovakasha ekhaya. Ngikuzwile kade uthi ubesekhala ngokuthi uyaphuma uyovakasha kini ungashongo. So leyo ke mekuwukuthi usekhala kanjalo kanti awumchazeli yini njengoba uthi ubuphuma vele uhamba ekhaya uyobabheka? No, bengingamchazeli because ubebhizi kakhulu emsebenzini bese singasinaso isikhathi ndawonye. Bese lokho ebhizi nje emsebenzini, ibhizi nomsebenzi. Lo ikhala umsebenzi ukhathele yonke lonto leyo. Akusekho leya vibe besinayo, kusenaphisa indlela sesiloko siphikisana. Then ngagcina sengithatha isikhwama nami ngesikhathi ngibuyele ekhaya. So ekubuyeleni kwakho ekhaya uke wakulandelisa ngama-calls noma wafika nje ezokubheka? Yes, wangilandelisa ngama-calls, wathumela ubhuti bakhe, wathi bangibheke. Ngamtshela ngathi i-wrong lento ayenzayo because angiyithandi. Wathi uyangithanda then ngamchazela ngathi ngizobuya endlini bese kufika isikhathi sokuthi angitshele kahle ukuthi emsebenzini umisa kanjani, uma kanjani emsebenzini because angithande wekwenza la ngakhona because mina mase ngidinga ukuye embhedeni angisathola isikhathi. Okay. So lonto leyo bengangiphathi kahle so ngigcine sengifanele ngiyokhala sisi wami nakho konke lokho. So wena ubufuna ukuthi aphume emsebenzini then abuye azofocus kuwena? Yes, ngimnake nami njengomuntu wakhe. But you understand ukuthi emsebenzini kusuke ungavakashiwe, kusuke ungayiwe kopholwa, uhlalo nje kusuke kusetshenzwa and uyacabanga ukuthi nakanjani ukukhathela? Yes, ngiyakwazi umcabangela kulokho kodwa manje bese ku everyday sonke isikhathi ehlezi ekhathele? Every week, yes, every week bebhizi ekhala nje ubuhlungu iqolo, ikhanda. Ayikho into engamenza since nje iqalile nje ukukhala ngazo lezi zinto ngamnaka. Yabona ukuthi no man, there's something off manje, I understand. Okay, nisaqala ukuhlala ndawonye bevele sebenza ngisho. Yes. Kodwa mebuye emsebenzini bengakhala ngokuthi ukhathele? No, bengakhala. Uqala ukukhala nje sevele nje sengiphathile nje. Okay, ngiyakuzwa. Mhlawumbe ucabanga ukuthi bese nomunye umuntu omusha? Ya bese ngimsola nokho kodwa awukazi uthole lutho ulwazi ngalo nje because umuntu oright yena oneqiniso othemba ngamthemba yabo umuntu engube vele nje ngimthi. So wena nje ufuna ukubuyelana naye ufuna ukuphinde unilungise izinto uphinde niyohlala ndawonye noba uthu noma ushintsha umqondo? Yes, ngicela ngithatha isinqumo sokuthi ngimbekezelele cause uyena umuntu enginolwazi ngaye, uyena umuntu engimaziyo so labantu angikwazi so kumele ngilungise izinto naye ngibuyele kuyena ngixolise ubona konke engenzile ngalendlela yake yabangani ke senzalile into ngibona lokho kubuhlungu kakhulu kumina okungidlayo kule yabangani. Uke wathi unomntwana? Yes. Usakhona namanje ngisho? Yes, ukhona umntwana mina wami. Ubumbheka kodwa ke noma usoloko wamshiya emakhaya nje kanjalo wabuya weza la uzohlala nomuntu wakho? Yes, bengimbheka then bese ngiza ama jobs nami kancane eceleni ngithumelela imali ekhaya kama. Yes, la kuhlukene kusemakhaya kagogo then kama kula. Okay. So sike satholana nobhuti since usineze inamba yakhe samfonela ukhona but akazi ukuthi wena uzile uzocela ukukhuluma naye kwi-show akazi lutho nje so ngicela ukumlanda ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhonisane. Okay. Mubhekile uzovuma ukuthi ngibuyelane. Kodwa
Kodwa vele uthe the time kade uhamba uye wakulandelisa ngama-calls okusho ukuthi naye vele ubesafuna ukuthi nibe ndawonye. Yeah. Thini Mlande-ke ngiyacela sisendezelane. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Love Back. So-ke njengoba sesinayo ibhudi nakanjani ngiyathemba ukuthi mesixoxisana mhlawumbe ngenzeka siyibona indlela ephambili mhlawumbe futhi kungenzeka ingacacisisi kahle hle. So angazi ukuthi uzuma kanjani sike sizwe ukuthi kuzoqhubeka ngantoni. Sabona kanjani? Yebo sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami sisi. Njengoba sisibongo negama lendawo la usokhona. Ndingolo owakwamzobe ndihlala eMayville sisi. Oh alright. Uyamazi sisi mhlala? Yes ndiyamazi Samke. Umazela kanjani? uSamke umuntu wami. Oh umuntu wakho manje. Yes. Hayi manje umuntu wami. Oh kwaku. Yes umuntu wami. What happened? Into yenzeka lapha sisisamke ndamfica uSamke engumuntu oqala iqala phansi isitudio sonke. Ndafika uSamke enomntana omncane. Ndafika ndamkhulisela umntana wakhe. Okay. Xa ndimkhulisela umntana wakhe wayitha njengombaba wengane. Manje ke sihlala sobabili. Uze sixabane kanti emsebenzini ikhadi lami belihlala kwikhadi lami ezinjengomuntu wami endimthandayo. Ndimnikeza ikhadi ndizothi mhlambe noba yini mhlambe sometimes noba yini esokuyidinga akwazi ngabe ecela apha kuma akwazi bathi imali hamba esitolo. Manje sendimnikezile ikhadi ke manje uthe apha kuDecember efa mhlambe wonke umuntu fa mhlambe uthumela imali enganeni zakhe nje bendengane emakhaya mina even abazali bami ekhaya. uSamke lowo nthi xa ngaba sendisithi apho December semsebenzini ndamshindile nje kanjwayelo xa ndifika uSamke uhambe nekhadi akekho. Umshiye eksende masubuya ntambama. Yes ndimshiye kusini xa ndifika ntambama akekho uhambe nekhadi lami. So immediately ufike endlini uke wabheka ukuthi ikhadi lakho likuphi noma mhlambe beyilokho i-reporter nje ulokhu ubone efonini? Yes if ikhadi lami sila report khona in contact. Nawenza khona in contact amali biphume bendireport efonini yami. Xa ndizama umfonela uSamke akabamba ifoni Samke. Okay, akasatholakala efonini. Mhlambe ke wamgcina ngaleso sikhathi noma ke wazama umbheka nje mhlambe phambili kweinsuku umthole mhlambe ubuza ukwenzakalani kuphi uhambelene ngashongo nje zonke lezo zinto. Ndike lazama sisi kumfonela uSamke. Ngesikhathi ndibona emails ngibona ama message kusho ukuthi imali yami ndakamthola efonini uSamke. Ndingamthola efonini xa ngaba ndimfonela kufanele ngene voicemail nje ungathola inhlobo ngaze ngagcina sengigive up. Semgcina nesikhathi wahamba nendlini. uSamke apho Samke wahamba Samke eqaleni kaDecember. Okay. Eqaleni kaDecember. Sure. Mhlambe ke wena ngale nje kwalokho kwenzekile kokuhamba kwakhe ungazi lutho ngakho wena. Uthini enhlizweni yakho mhlawumbe ngabe uthando lusekhona noma ulindele nje uright ngalo into eyenzakala manje ukuthi abele kude nawe ubele kude? Sisi kubukhulu kakhulu ngehlobo andifaka ngale inkingeni Samke. Andiqonde ba mhlambe mina ndingakwazi manje ndibuyelane naye. Okay. Ukhona umunye umuntu mhlambe usumbona indlela thizeni? No sisebengabikho sisokwamanje bengabikho. Okay. Yes sebengabikho. Unyamathi nje ngesimo sasamke. Ndisafisa nje uqandile bendethwa. Okay. Ngiyakuzwa ukuthi ufuna ukuba ngwedwa. Ngokothando usamthanda noma mhlambe cha? Kwisenzo sisi asenzile uSamke kwama kumanje ndethukile uba mhlambe like mhlambe sendisica sendila.
ngethukile nje bengalindaba mhlambe yena wanguye azondibizela kuma-cameras uba ndizokhuluma la ekubeni endimoshile usamkela ngoba usemkhulu imoshile lo muntu lo kuhloba libuka ngalo muntu ndimkhulisela ingane ingane engenababa ngamfika kakhosa ingane manje xa ngaba even ngimthemba wasekhaya usamkela bebekade ekhaya bendikhusa ngayo usamkela. Oh, okay. bethu samke ungatshela kanjani intombi ngumZulu ngoba ngumZulu iqola kahle kahle basho njalo ekhaya Amaqola. basho njalo ekhaya Okay. basho njalo ekhaya. Ngiyacela abantu ukuthi awehlise umoya and umlaleli ukuthi yini yena lento akubizele yona la ekhaya. Kuningi kona afisa ukuthi akhulumisane nakho nawe. So ngicela umnikeze ithuba lakhe akhulume ukuthi uziseleni. Ngiyacela. Lu njani? Ngiyaphila samkona njani? Ngikulethela kwi-show ukuze ngizokuxolisa isimo sami. Ngiyakhumbula lezi zenzo engizenzile ngiyafisa ukulungisa amaphutha ami. Lu akukho kodwa ungangenze igoli. Imasamke samke xa ngaba ngesikhathi wenza lento uhamba nekhadi u-expect ukuthi ikhadi la elebonus imali yebonus yami u-expect uba mhlambe mina mandifile njani ekhaya kudliwane ekhaya Kube mistake and ingane zami zigqoka ngani ingane zami ziyagqoka ngesimasi ingane zami zithenga ngani impahla okuwese undishiya okuwese endlini kungena lutho endlini okuwese nje ngilungana lutho endlini. That's why ngikulethela lo ukuze ngizokwazi ukuxolisa kahle ngikhulumisane kahle nawe ukuze ukwazi ukwehlisa umoya wakho ngiyakwazi awusisiyena umuntu oyisilwane onolaka vele so ngingakho ngithi ungcono mesikhuluma kwi-Black Life mhlambe yabo khona into mhlambe engase ngiyibone ngindushintsho kwamanje vele ngithukile nami ngiyakusaba futhi angikwazi nokuthi uyisade lakho linjani so that's why ngikulethile ukuze ngizoxolisa ngiyaxolisa lo ngakho konke sengikwenzile so kodwa ngicela ukuthi sibuyelane sithando sami ukona konke engikwenzile baby ngiyacela ukuthi sibuyelane silungise izinto yes ngonile because of bengibhizi nabangani too much benginabangani notshwala bengiphuza too much so sami now ubhizi now nganginaki ubhizi nomsebenzi uyabona ekhaya confused uyabona ekhaya babe ndiyalile ngawe ekhaya bathi ndazi ngasifaka entweni ukuthatha wena ukuba ntole nawe ngoba bendizimisele kakhulu ngawe bendizimisela ukuthanda nawe kodwa ngehlobo wenze ngalo manje uwephulile umoya wami kakhulu. Ngiyaxolisa lo bengazi isimo sami mina andikwazi ngani bekade benikhohlisa lu bekubhizi kusiphithiphithi nami bese ngicela ngasakwazi ngekhaya ngikhohle yona inkinto yabo impilo yami inkinto libe labangani utshwala so ngiyacela isimo sami ngiyaxolisa ngicela ukuthi sizame ukulungisa izinto. Uyabona samke kwanele ngibuzile ubuhlungu samke ekhaya ndiyathuka ngenxa yakho ekhaya ndithuka ngenxa yakho ekhaya uthe even imali besiphethe imali zanga ndithezela ndithi imali emakhaya ngenxa yakho buka uba undifake entweni enjani ekhaya buka sizame ukulungisa izinto igama lami lingcolile igama lami through wena uba ndithanda wena that's why ngilethile sithando sami ukuze ngikwazi ukuxolisa ngoba manje andiwazi Ngiyacela nje uhlale because manje ngithukile angazi ukuthi yini ezokwenza la emva kwalokho and angithandi ukuthi ngithintane. Ngiyacela nje enye into engidinga ukuyazi ukuthi yini yenza ukuthi ubungaliblock ikhadi lakho kwi-app lingasebenzi. Noma awunayo i-app. Sisi anayi i-app but sibenengikhona nayi i-app sisi anayi i-app sisi. Okay, why bungaye ebhenki ke? Ngoba sisi into ezimela yebhenki ngoba iwenzeka lisemsebenzini simali ya report yefoni semsebenzini. Oh, busy. Bendizibhizi emsebenzini yabe ama-message ngena ama-message. So mase umbona exolisa ezithoba kanje yini enza la emqondweni wakho nakhona akasho ukuthi ngixolele manje siya understand ukuthi inhliziyo yakhe isasebhlungu but ukumbona nje ezilethile yena ukhuluma sokho story and ayikho into ayiphikayo akaphiki lutho ucela nje uxolo ufila kanjani yo uyazi kumanje nje uyandigulisa into ayishoyo kumanje anisoze ngamxolela mina kumagama abafowethu ekhaya nje bakhuluma nje engalazi igama pha kumbe bafowethu thuyena okuwesi lo muntu ndimkhulisela ingane okuwesi ngimkhulisela ingane yakhe yafika isencane kodwa ukwenzana nobuka kanje niyanda ukuthi mina ingane yakho wayigudukisa wayisa ugogo bebeni uyachaza yena ukuthi ukhulisela ingane
Yes, bekade ngifakela ilo imali yonke into benginikeza yona nokuthi amaphampasi, ngithengele ingubo, benginika imali yonke into bekuyimali bethinga nedingane besikhuluma nge-phone call ngama-phone call efonini. But yini-ke siyenza ukuthi manje-ke uzomphatha kabuhlungu umuntu okwenzela izinto ey'ngaka? Yo, bekuyiphutha lami lokuphuza utshwala ngibe ne-stress ngaphuza utshwala cause izinto indlela bezikwenzala ngayo sobabili asikwazi ukukhuluma like akekho shawuthi omunye sonke siphansi so kuvele nje kwabheka le kuvele into ofanele umbekele yona nanokuthi uzibonise ukuthi uqiniseke kangakanani usazophinda uphuze utshwala noma cha? Cha, ngisazophuza utshwala. Ngicela umaziseke ukuthi ushintshe kangakanani-ke and umbonise ukuthi uyadingana kanjani ukuthi ube nayo futhi because ngiyamuzwa yena ukuthi ekhaya lakhe kwabafowabo bake bakhuluma ngokuthi uthandana nawe and ayimphathanga kahle leyo nto leyo but ayikho into engalungiseki. Zama ubone ukuthi mhlawumbe yini engasiyenzeki. Sona sami ngiyathembisa kuyona yonke into bese sengiphule ngayo and lento biqala ngokwenzeka ngenxa yotshwala. Utshwala ngizobuyeka utshwala ngiyekile utshwala ngizocela nje ukuthi ungibezelele futhi sona sami ungibezelele because bese sihlala ndawonye baby sihlala ndawonye uyazi nawe indlela besenza ngayo izinto endlini injabulo yethu indlela bekwenzakala ngayo abantwana indlela besithekhe bunakela ngayo baby uyazi ukuthi akukho. Ngiyazi inhliziyo yakhe iyabila ne ngiyazi but mhlambe ayikho indlela engenza ngayo ke at least ke ikhadi lakho libuyela ngakwena mhlambe nokhonto edingala endlini nihambe noba u2 niyothenga kufike kukhokhe wena ngapha about lokho ungabisamnikeza ikhadi ngoba shothi iyona into emdidisayo kakhulu ukuthi ikhadi likuyena. Sisi ndiphoxe kakhulu samke bendimthanda sami kakhulu hlobo nje into ayenzileyo kwemi ibhlungu kakhulu ndingathi ndiyabonga ngaye ngoba itrust ngayibe sakhona ngayibe samthemba ngoba lo muntu hayi ndiyambonga kakhulu ndiyabonga sisi ndiyabonga kakhulu sisi lo muntu sisi yo izinto ndimenzele zona yo ndimenzele zona yo so okay ngiyakuzwa ukuthi awusafisi ukuba naye kodwa kumxolela uyamxolela yini noma bethiwa ngeke nisaba ndawonye ke kulungile but njengoba ecela uxolo uzokwazi ukumxolela naye. Hey kubukhulu sikumkhulu nje kwamanje kumanje andifuni ukumbona if nje bendaziba nguye nje ondethela bengeke ndizi andifuni ukumbona nje andifuni ukumbona ngesenzo senzileyo. Ngizama ukugunyisa lamazwi athi asoze wamxolela uke washo ngaphambilini but ngiyazama ukuthi uwagwinye kancane because sonke siyawenza amaphutha nawe namaphutha akho naye unamaphutha akhe wayinami namaphutha ami but sithemba ukuthi sizoxoleleka at least uma ngabe sibonisa ukuthi siyazihlisa sicela uxolo. Sisi ndizocabanga lo. Okay, angikufuqi ukuthi umxolele manje ngiyazi ukho right vele but mawuthi uzocabanga at least ke ukungcingwana so ke uzizwa kanjani mayethi akasafuni i-relationship right ufuna ukuba yedwa mhlambe nganzinyana kodwa ngisacela nje ukuthi ngikunike ispace lo ngona konke nje ngikunike ispace kodwa ngiyathemba ukuthi sibuyelane sona sami kona konke sengikwenzile ukuhlungu ngiyafisa ukuthi ngisazoshintsha akekho umuntu ongafisa ukushintsha ngimistake eyenzalile so okay lo ngiyabonga ukuthi ungihloniphe ugcine ngokufika angazi mhlawumbe ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uzongixolela noma angeke
but ngiyabonga kakhulu ngizwile mawuthi i-relationship naye asu-right awusayiceli mhlambe kobuye kushintshe ngelinye ilanga uphinde ufise ukuba naye angazi kodwa kwamanje uthe uyabonga so ngiyacela ukuthi wehlise umoya sonke siyawenza amaphutha nawe wenzile vele amaphutha and awukho right ngiyazi but ngicela ukuzame nje ukwehlisa umoya nidlule kule nto le noma kuthiwa anithandani-ke but ke uyidlulise nawe uyidlulise futhi ngiyabonga kakhulu. Okay sisayi nami ngiyabonga sisi kakhulu ngamazwi asho njalo ndiyathemba ukuthi kuzogcina kwehlile ngoba nyani senentukuthelo nje wawumbona senentukuthelo uhamba isikhathi kuzohlela. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Umukelo lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi sigcine ngokufika kuphi kubuhlungu-ke ukuthi ungadlalwa umuntu oke waphimisa izwi lokuthi athi ngiyakuthanda. So mase kuwukuthi ulahlwa yilo muntu othe uyakuthanda kuye kube nzima ukuxola akuyonto elula. But ngiyazi-ke ngenze ukuthi lapha ekhaya khona umuntu obhekene nenkinga le ezizama ukuthi siyayixazulula manje kodwa-ke ayixazululeki. So uma uthi umuntu uyamthanda enza sure ukuthi uzomjabulisa ungamkhalisi ungamenzi inhliziyo embi asikho isidingo. Uma uthi uyabona ukuthi awukho ready ukuthi ube nomathandana then hlala-ke ube single-ke angeke uzubulawe ukuthi usingle. So ngiyacela ukuthi iphathaneni kahle la khona khona uthando kufanele iphathane kahle. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.